Nokuke uthina kwakunyaka wokuqala. Unyaka wokuqala imqondo isefresh besibiza ngama-fresh abesiqala. Zemqondo edidungeke. Kepha siyasafunda safukuza emukasange siqalaza. 2012. Hela sayiqala sijabula. Balesibuka befuna. Betheke ikuphepho kithina betsoyicela ivuthiwe. Yeke isifungo sezibekiwe. Noma kwakungelula. Kwalizandla zakho mngani sasikafile ziwukungelula. Kule minyaka emine mina wangelula. Ukubazi wayendlela kabala ngale minwe. Umunwe nomunwe unyaka ngamunye. Kule minyaka emine ngaku-2013 kulo munye. Ngonyaka wesibili, kwasekufanele ngiqine isibili. Ngifika isibili semithi ethile. Nasekhaya bethethile. Abantu babebusa bebusile. Imiphumela yezifundo zami ingaphumile. Nakulo phakathi nabathakathi nasengibasolile nasenyuvesithi lekasibhokile. Ngase ngifana nenyanga bengibuka ngihamba nezikhwama ngakaphumi ilanga. Ngamanye amalanga, eresi nangilala ngadlile ngithemba ukuthi sisesihle sibuwa yilanga. Ngamanye amalanga ngangingenandaba nokuthi urooms uthini. Ngangingenangiphindi ithini. Ngangathini ngokubeka ongabonakali mase sisonke ebhasini. Inkosi ayikofika ngesikhathi eklasini. 2012 lendlela sayiqala sijabula. Balesibuka befuna. Betheke ikuphepho kithina betsoyicela ivuthiwe. Yeke isifungo sezibekiwe. Noma kwakungelula. Kwalizandla zakho mngani sasikafile ziwukungelula. Kule minyaka emine mina wangelula. Ububanzi bayendlela kabala ngale minwe. Umunwe nomunwe unyaka ngamunye. Kule minyaka emine kwaku-2014 kulo munye. Ngonyaka wesithathu, ngase ngiwahambile impela amaxesha. Impela wawusumningi-ke manje umsebenzi ngijulukile. Abantu bengibuka bedlula ngendlela ngifunda becabanga ukuthi ekhanda ngikhubazekile. Impela ke abantu abaningi bayocabanga ukuthi sengehlulekile. Ngiyavuma impela ukuthi umuntu wehlukile. Kwaqale kwavela abangani beqiniso. Kwaphela amaqiniso. Saqhamuka neziqinamba balekela siqinisi sangawazi manje umsebenzi. Ngake ngibuye endaweni zomunye ngithemba ukuthi ngizokwenza omunye ngaphambi kokuthi ngiqale omunye. Kwamele kwenze ngamunye ngamunye. Akekona munye wangisiza kulo leyasiza. Ukukhala-ke kimi kwakungasasizi. Akekho wayetshela endlela izobalula. Impilo ayihambi iqonde ingelula. Impilo iyajika. Namhlanje siyakhana othisha basinika umsebenzi. Ngonyaka ozayo sobe sikhala sifuna isikhala somsebenzi. 2012 lendlela sayiqala sijabula. Babesibuka befuna. Betheke ikuphepho kithina betsoyicela ivuthiwe. Yeke isifungo sezibekiwe. Noma kwakungelula. Kwalizandla zakho mngani sasikafile ziwukungelula. Kule minyaka emine mina wangelula. Ububazi balendlela kabala ngale minwe. Umunwe nomunwe unyaka ngamunye. Kule minyaka emine namhlanje 2015 kulo munye. Namhlanje senza unyaka wesine ke. Kuyomele sizimisele sisebenze ngesine. Yedala lesina bedendelana lithuba lengathi sisine ke. Sihleke nalapho impilo imnandi sisineke. Nalapho kunzima sinikele kuyena sifike sineke. Izinkinga zethu kuyena ngesineke. Njengomneke. Kuyomele sihambe kancane. Siqaphele impilo. Iphutha mina ngeke ngilele. Ngoba yethela kabi yasala imlenze. Ubaqaphele nabangane bakufaka ogibeni. Bakunika iphutha bathi ni lenze. Yo hakungesena mlenze. 2012 Ngingathokoza babe ngabantu